bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesiZulu. Kulukudu khalasha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili nkezo mina umfeze kuntuthu ngakhumalo bathi ilast bona makumede mhlawumbe yama ngabe usemusha like ngizophinde ngicela ngize ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo kaMaskandi uDlubheke uxwayisa lapha noMaskandi emalana nokuthi sokungase ekuntshontsho lapha nesitayela somculo kaMaskandi ngenxa yokuthi elabafana behip hop bafuna ukuthi kube yibona abazokuthola lapha izinto ezokuthi bahlukanise unyaka lapha kanjalo futhi enokuqashwa emcimbini. Ngibonile impela abantu abaningi impela bakhombisa ukuthi bayahambisana nalombhalo, abanye futhi nabo bakhombisa ukuthi abahambisana nombhalo kaDlubheke abawunameke ekhasini lakhe la ku Facebook ebekade ufundeka kanjena abhala ukuthi lento labafana hip hop siyayisinekela nje kodwa ixoxiwe lento kuzodliwa amandla kaMaskandi lana sebebonile ukuthi unyaka kanye nonyaka unqanyulwa uMaskandi amafestival uhulumeni wehlo uwabhekise kuMaskandi sovula namehlo kunempe phansi kwezinyawo lana ngiyanitshela Big Zulu nophululu bakho siyanibona sinijongile nenza ngathi niyaxabana kanti niplanela uMaskandi amandla wasethi hey kahleni nina ubhale kanjalo lapha etsizwa uDlubheke umfoka khuzwa lapha nesho khona ukuthi beyababona abaculi behip hop lapha benza ngathi baxabene kade baplana ukudla amandla kaMaskandi lapha ngoba uhulumeni amehlo usewebhekise kuMaskandi lapha mangabenza izinto ezicishe ezifana nama-festival lapha kanjalo futhi enonyaka uhlukanisa oMaskandi ke so uzama ukuthi bawise amandla umculo kaMaskandi ke mhlawumbe wena engakuthini kwakho ukuphawula ungavumelana nawe uDlubheke okanye mhlambe uyaphikisana na statement eshiwo uDlubheke hlaka lapha na comment section sidinga ide lolu daba ngaza kwethu izona ezihamba phambili kwesikhathi samanje ningakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bese nangilandela ku Facebook @radio nkezo niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.